Silande olunye udaba kulo ilanga langempelasonto, page 5. Udaba luthini? UBig Zulu uzwakalisa ukukhathazeka ngokwenzeka kumaskandi. La into Fastfood TV kunodaba oluku-page 5 laphana kuyilanga langempelasonto, nakuFacebook liyethwayo lo daba lolo. Lithi abempucuzeko maskandi festival bathi bazosicubungula ini isicelo sakhe. Siyakhumbula ukuthi-ke uBig Zulu okwabhala ecelela lensizwa kaMsezane ukuthi bengayikhohlwa uma sekuqashwa. Ngeke ngabona-ke iposti-ke laphana engathi-ke bagcina beyiqashile-ke lensizwa, kungazi-ke noma-ke khonani obesekushintshile, kodwa kubukeka ngathi impela ingene laphana. Ithini indaba? UMthobisi Sithole uthi unesifiso sokuba kuphakanyiswe abaculi bamaskandi abanganakiwe kwimpucuzeko yamaskandi festival eyanonyaka ezokuba mhlaka 30 kule nyanga ePeople's Park, Moses Mabhida, eThekwini. Umculi we-hip hop uSiyabonga Big Zulu nene waseKhahlamba eBergville lapho njalo uveze lokhu engxoxweni yakhe nelanga langempelasonto emva kokuba ebhale ekhasini lakhe le-Facebook ecela kubahleli bempucuzeko ukuba beqashe omunye wabaculi abangakaveli kakhulu kumaskandi, umfoka Msezane waSondini. Ubhale ukuthi njengoba umcimbi umkhulu wamaskandi njengoba umcimbi umkhulu kumaskandi futhi uhlale uvula amathuba anomsebenzi emacikweni ahlukene, ubecelela umfoka Msezane njengoba unengoma enkulu. Inhloso enkulu ukusiza amaciko amasha enza kahle ukuba athole ithuba. Siyacela impucuzeko imvulele naye amathuba omsebenzi ukuze akhone ukuthola ukuqasheka njengoba kwenzeka nakumayogathi nyakenye. Kubhale uBig Zulu utshele leli phephandaba ukuthi kumphatha kabi ukuzwitsha kwabaculi bamaskandi abafikayo endimeni ekubeni banengoma ethandayo. Uthe kweminye imikhakha yomculo uma iciko lishaya ingoma enkulu liqashwa ngapha nangapha, kumaskandi liyazitshwa iciko idume ingoma yalo kodwa lingaqashi. Iyahlupha-ke leyo nto eyenzeka kumaskandi ngoba abathandi bawo balandela kakhulu iciko, isiqu salo, hhayi ingoma emnandi. Okunye okuwumthelela wokuzitshwa kweciko likamaskandi ukuthi kubhekwa nanokuthi liphila bani endimeni yalo mculo ngaphambi kokuba liqashwe. Ngakho-ke lokho kuyawulimaza kakhulu amaciko. Nginesifiso sokuthi njalo ngonyaka impucuzeko ibheke iciko elisha elingenisile kulo mculo bese linikwa ithuba lokunandisa emicimbini futhi kwenzeke ngesikhathi esihloniphekile sekugcwele nabantu, esho uBig Zulu. Uthe njengoba nyakene ecele umayogathi ukuba aqashwe kwimpucuzeko, lokho kuthele izithelo ezinhle kulo mculi ngoba abaningi baqale lapho ukumnika ithuba nakweminye imicimbi. Umayogathi uyangithumela nezithombe zakubo engibonisa ukuthi useyakha, ebonga engakwenza kuyena. Manje kuyangikhuthaza ukubona iciko liphusha ngamandla umsebenzi walo, yingakho ngithanda ukuba lilekelelwe. Umfoka Msezane usecule nabantu abaningi izingoma ezithandwayo kodwa yena usilele kowakhe umsebenzi ekubeni umculo wakhe usematheni kulezi nsuku. Ngibone engawatholi amathuba amfanele, kusho uBig Zulu. Umgqugquzeli wempucuzeko uMnumzane Xolani Mcineka uthe bazosicubungula isicelo sikaBig Zulu kubaculi abazoshayana inkundla kwimpucuzeko kubala uGatsheni, Sidabhelethu, uMzukulu, Khuzani, uNjoko, Menzo, uMjolozi, uJavi, Mfeze Mnyama, Limit, Amageza Amahle, Nkosi Amagcokama, uDumahle, Ithwasa leKhansela, uBahuphu, Smirnoff, Mashelela, Mroza, Mfesi Lukabane, Mtencane, uFalawu, uMdumazi, Mthente, Izingane Zoma, uBuselaphi, Inyoni Emhlophe, uSaliwe, uNdoni, Mafikizolo, Ali Mgubo, uQhosha, uCevuzile, uJumbo, uSikweletu, uDumahle, Amavikela Mbuso nabanye. Amathikithi omcimbi athola ekhompyuthikithi ngo-150 nangaphezulu. Yebo-ke udaba-ke lolo-ke ilanga libhalwe uMthobisi Sithole. Siyibonile le posti-ke ebhalwe wuye uBig Zulu, waphinde wabuya nenye-ke iposti-ke lapho engicabanga ukuthi khona-ke mhlawumbe bezobonga ukuthi-ke cha bamqashile umfoka Msezane because ikhona iposti ephumile enekhanda lakhe umfoka Msezane nelogo yempucuzeko. So uqinisile uBig Zulu kokunye bafowethu, kumaskandi kuyomele iphele into ukuthi kubhekwe ngesiqu, kungabhekwa ukuthi umuntu ingoma engakanani emkhulumelayo. Yes, khona kuyenzeka lokho, impilo yakhona-ke leyo.
Esinesifiso ukuthi-ke inciphe leyo nto leyo ukuze phela gcine kuqasheka abantu okumele bebe kulowo mcimbi loyo, kungabhekwa ukuthi ubani ngaso sonke isikhathi. Yes, bakhona ama-favourite azongena, kodwa phela kumele kube kubhekwa abanye abantu ukuthi obani abashisayo, ubani onengoma enhle kulezo nsuku lezo. Umfoka Msezane omunye onengoma enhle kakhulu laphana ku-TikTok, iyazenzela i-trend angapha nangapha. Bekuyilokho-ke udaba lukhona laphana kwilanga lempelasonto ku-page 5 lubhalwe uMthosi Sithole. Sibonge ithuba, sisiyodibana okuzayo sesizokhuluma ngolunye udaba. Nisale kahle.